Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Umzukulu kwelokubulala umkhulu kubangwa utshwala. Kubulawe owesifazane kwesakamthethwa kanti owasemdoni kwelokuheha abatshali izimali. Izindaba ze1KZN TV zifundela Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Usadidekile namanje umndeni wakwaSibiya ezweni elisha eDukuduku ngesenzo sikamzukulu osolwa ngokubulala umkhulu ngesikele bebangubhiya okuyisigameko eshiye umphakathi uthuthumela. Kuvela ukuthi ke umzukulu uneminyaka engu19 ubudala kanti ke yena umkhulu uneminyaka engu80 ubudala. Usadidekile namanje umndeni wakwaSibiya ezweni elisha eDukuduku ngaphansi kwaWard 2 kumasipala uMtubatuba emva kokuba umzukulu oneminyaka eyishumi 19 esokolakala ngokugwaza ngesikele umkhulu wakhe oneminyaka engama-85 bebanga ubhiya. Unina kaMsolwa nophinda bendodakazi kaMufi uthi basashaqekile emva kwalesigameko kwazisa umzukulu nomkhulu bebengamathe nolimi. Ngazi phandle ukuthi kwakwenzakalani nomkhulu kushuthi bephuza mabephuza kushuthi uma bengixoxela mina kuthiwa wayekade efuna ubhiya. uAsanda even ngisho nala ekhaya bamazi uyingane elungile futhi ngeke uze uthi mhlambe khona into ongathi mhlawumbe uyayenza uyamsolela kuyona iyodwa into utshwala because ama drugs asikhumbuli ephuma eBhema she lose akayibhemi utshwala njengoba nje umkhulu akamthatha amfaka emsebenzini bahamba bayosebenza bahambe bayiphuzela babuye nomkhulu bahlale phansi baphinde bahambe sometimes bathenge bayihlalele khona la ekhaya bayiphuzele. uAsande utshwala ngazi ngathini khona lento le ekuye mangabe sengena utshwala lana bevela phithanelwe ikhanda kube ngathi khona into nje esimkhungethi angazi ukuthi kwenzakalani mase eyaphuza. Imeya umasipala uMtubatuba umxolisi Mthethwa uhambele lo mndeni ukuyobhonga emswaneni. uMthethwa ugxeke kakhulu uphuzo oludakayo entsheni. Umntwana uphuzile ubephuzile utshwala engathi ke kube nengxabano ebekhona noma engaziwa ngoba bebehleli bobabili nomkhulu wathatha ke isikero wagwaza umkhulu washona ngempela. Bafuthi sesikhulume kakhulu into yeyidakamizwa kuyikakhulukazi kubantwana ngoba uma sebephuzile noma babhema lezi zidakamizwa ababebesaba yibo kuba nje zilwane siyakukhuza namanje akabahlukana abantu abasha nezidakamizwa ngoba sibenzisa izinto ezirongi. Baningi basemajele, baningi abanye sebeshonile, ziningi nezigigaba abazigilayo emakhaya, bashaya abazali, bashaya omama. Kanjalo nekhansela lendawo lizwakalisa ukukhathazeka kwazise lendawo ibonakala ibhekene nesigameko ezinyandisa igazi njengoba ngenyanga edlule beyibhekene nesinye sezigameko sokudlula kwabantu abayishumi engozini yomgwaqo. Siyafisa ukuthi mhlambe kuwo wonke umuntu ucishe oyibukayo lento noyizwayo kuyinto esithusayo enyantisa igazi kuyinto esingayijwayele kodwa besiyitshena ukuthi ezinye zezinto siye sizibuke ku-TV namhlanje sizibuka la ngeviki elidlule kulawa kuleli aveki ebesikilo besibuka inkinga ezinkulu kade zisehlele la iDukuduku kuhamba abantu abayishumi bengcwatshwe isikanye bonke kungabahlali bakhona khona la iWard 2 nakuWard 3. Konke lokhu kwenzeke ngenyanga yentsha nokuyilapho kuqhuquzelwa khona intsha ukuba iziphathe kahle iphindi izithuthukise ngokwamakhono. Izindabeni ze1KZN TV kube kuThabani Maphumulo eDukuduku eMtubatuba. Ufuna ubulungiswa umndeni kaMufi wowesifazane oneminyaka engama-22 ubudala uLondi Mthembu okutholakala isidumbu sakhe esidindilizile namanxeba ekhanda endaweni ke ephakathi nemizi ezonza kwesakamthethwa. Unina kaMufi uSandile Qwabe uthi bathukile ngalesi sehlo okumkhuba kusuqala ukujwayeleka kule ndawo. Uthi mayimfonela lo mathandana wakhe wathake kusemsebenzini. Umama kaMufi esilandisa ngokwenzekile uthi uMufi beka malume wakhe evakashe khona enokuhamba aphinda abuye noThema esevaleliso kokugcina washo ukuthi uzolala kamalume ekwamalume ke kuthiwa uphume ngesikhathi zehora lesihlanu ntambama
bengazi ukuthi uyakuphi wangabe sabuya. Isidumbu sakhe ke sibe sesitholakala ngakusasa sithola ngamalungu omphakathi endleleni ekudlula khona abantu. Ekuseni izolo shuthi abantu badlula ngasemgaqweni, abantu bedlula ngoba la nje ufike uphilile ngase bahlala ekhaya phezulu. Wafika wano ukuthi uqala wafona shuthi besalele. Wafona wasandile vuka asambe uLondo wile. Sangasathi mhlambe ngoba nje phela ingane ezibuye ziyiphuzele uyabona mhlambe uyiswe utshwala. Hayi masilandela kusafika lapha na ke esigamekweni sekugcwele abantu. Nawo semphathisiwe njengomuntu oseshonile. Babengibheka kade bembona umalume ngoba kuthi akekho yena bemphendula bathi amanxeba bengekho amanxeba kodwa beshayeke nje la ngasenhlafunweni. Kulesi sigameko kusolakala ke isoka okuyilona elithathwe ngamaphoyisa ukuyophenywa ngembuzo lomndeni othi usabela ukuphepha kwabo njengoba ke imbangelo yokufa ingaziwa kanti nowenze lesi sigameko kungakaqinisekiswa nokungenzeka ukuba ke umenzi wobubi usachanasa. Ngazi wanje konke mina ngibuya uNkulunkulu phela. Ngibeka uNkulunkulu ngoba kuyafana manje ngoba ayiqala ukwenzeka lento akuyenzeka la umunye umntwana wathola la ngala seshonile uthi eseneinsuku sasikubona ku TV lokho okulindeni wala phezulu nje kuyafana kuba lapho kuthiwa waboshwa umfana wathola esephumile. Siyasaba kakhulu ngoba ngenzeka ukuthi aphume asazi ukuthi kukwenzakalani. Siyasaba khona kwesaba. Kuleli khaya akekho osebenzayo bebesiphilisa ngesibonelo sikahulumeni sikaMufi ukuthi bazothathani behlanganise nani abazi ukuthi bazokwenza kanjani. Ekuhambeleni kwemeya kwamasipala waseMfolozi kuleli khaya kulethe ithemba kulomndeni njengoba bezibophezela ukuthi njengomasipala bazokhava zonke izindleko zomngcwabo. Ubhengu obese sigxeka kakhulu ke lezi igameke ezenzekalayo endaweni. Mawubheka iward 8 eyedwa cishe umuntu wesi9 lo esezomngcwaba ebulawa isithandwa sakhe. Umuntu wafika wacela uthando wathi uyamthanda wavuma naye wamethemba kodwa ekugcineni yena kamenzekelisayo. So ke siyafisa ukuthi imphakathi ngoba lolu daba ngeke selinqobe sisodwa somasipala waseMfolozi. Sidinga ukuba silekelela amaphoyisa, sidinga ukuba silekelela ama-NGOs, sidinga ukuba silekelele zonke inhlaka ezingakwazi ukuthi ibambe iqhaza. Sesikwenzile sizike saba nanomkhuleko khona la iward 8 sikhulekela kona lesihlava lesi kodwa siyaqhubeka. Ngakho ke somasipala waseMfolozi sizocela ukungenelela kweofisi lika Premier kanye naleli lezokuthuthukisa kwa DSDL holwa umhlonishwa lapha ukuba kube khona iawareness esizoyenza enkulu yaseMfolozi wonke ngoba kuhlasela uMfolozi wonke kodwa eward 8 ila okwande khona kakhulu. Ngakho ke ngiyafisa ukusho ukuthi emndenini okwamthembu somasipala waseMfolozi ngizosondela eduze kwabo ngokubambisana no ward councillor ubaba ubiyela odeputy mayor ukuba sibalekelele ngoba sesifikile sayibonela sawubona ukuthi umuzi osesimene sinjani kumele kube nesandla esizosifaka somasipala waseMfolozi. Ngaqinisekisa nje ukuthi idleko zonke zomngcwabo zasemakhazeni somasipala sizokwazi ukuthi siulekelele umndeni. Umufi ushiye emhlabeni abantwana bakhe ababili oneminyaka omthathu nononyaka owodwa kanti inkonzo yomngcwabo kulindele ukuba ke besekhaya eZonza ngosuku olungakaqinisekiswa. Esidabeni ze1 KZN TV ngenkosamngeliswe Ngqulunga ngisezonza kwesakamthethwa. Kubanjwe isithangamiso sokucobelelana ngezindlela ezingasetshenziswa uheha abatshali izimali edolobheni laseMdoni. Ekhuluma ke neziko lezindaba usekela ngqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda kuzwelonke uSihle Zikalala uthi ke ukuhwebelana ngolwazi nomphakathi kungadala amaqhinga okulwa nobubha, ukungalingani, ukuthuthukisa kwezokuvakasha kanjalo ke nokuvuleka kwamathuba omsebenzi. Usekela ngqongqoshe kazwelonke wemisebenzi yomphakathi kanye nenqalasizinda uthi lesithangambe sigxile kakhulu ekutheni bawukhulisa kanjani umnotho, izikole, inqalasizinda kanye nokukhulisa ezokuvakasha. Bafokase kakhulu ekutheni bawukhulisa kanjani umnotho,
ngokufaka ingqalazizinda, ikole, imigwaqo isikakhulukazi nezempilo. But babheka kakhulu ukuthi yini engenziwa ukukhulisa itourism, okuyinto ebaluleke kakhulu lapha eSouth Coast. Lo masipala siwubiza ngejewel of the South Coast, and therefore kubalulekile ukuthi siwukhulise. Kodwa sithi sikhulisa lengxenye along the coast, sibe sikhulisa nalengxenye eyayi uvula amehlo before engaphakathi edepende kakhulu kwi-agriculture. Uthi njengomnyango banohlelo lokwakha amachweba la ayengekho khona. Njengomnyango sinohlelo lwama-small harbour development. Lolu hlelo lwama-small harbour development lugxile kakhulu ekutheni manje asakhe ama-harbours la ayengekho khona. Akhona awu-13 asephi Western Cape. Sisohlelweni phase yokuqala ithi asakhe iharbour eNorthern Cape, eEastern Cape naKwaZulu Natal. Lawo okuyi-North Polot, i-Port St John's and i-Port Edward. Sesikwi-stage la sesiqedile ama-studies. We must now move kwi-stage la esesithi kuqalwa kanjani-ke ukwakha. Uthi kumele umasipala bathole indlela yokwamukela abatshali izimali. Into ebalulekile ukuthi sakhe i-capacity komasipala nakuma-district okwazi ukumukela ama-investors. Uma kune-investor akungabi yiyo efika kuthina ibuye ngakusasa izobuza ukuthi kuhamba kanjani. Umike yafika ngakusasa kube yithi siyinika i-feedback ukuthi lokho bukufikele sikwenza kanje kuwena sidinga ukuthi kuwena sidinga ukuthi, because sidinga kakhulu ama-investors. Uthi basezinhlelweni zokubheka ukuthi omasipala babalekelela kanjani osomabhizinisi abancane. Seyinhlelweni zokubheka ukuthi masipala balekelela kanjani ama-entrepreneurs okungukuthi labo abasebenza amabhizinisi amancane. Sibalekelele la KwaZulu Natal ngesikhathi esidlule sa-introduce into eyayibizwa ngu-Operation Vula Fund. Namanje usasebenza. Sa-introduce into eyayibizwa nge-KZN Business Youth Development Fund. Namanje isasebenza. So abantu be-LED kumele balekelele ama-enterprise amancane ukuthi akwazi ukuhlomula kulama fund. Lumbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemduni. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukeleme ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umzukulu kwelokubulala umkhulu kubangwa utshwala, kubulawe owesifazane kwesakamthethwa, kanti owasemdoni kwelokuheha abatshali izimali. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi kusenzima ukuqinisekisa ubuqiniso bezinsolo ezisabalele zokujovwa kwabantu edolobheni iTheku kwazise awekho amacala alolu hlobo asevuliwe eziteshini zamaphoyisa. Ekhuluma-ke neziko lezindaba ngesikhathi iqhubeka umdlalo wegalofi obokuhloswe ngawo ukuqokelela imali yokusiza abafundi abangabantwana bamaphoyisa ashone esemsebenzini. Umkhwanazi ukhuthaze izisulu zalobugebengu ukuba-ke ziyovula amacala ukuze kulandeleke ngendlela. Njengoba izinsolo zobugebengu bokujova kwabantu enkabeni edolobha iTheku seyisabalele kuhle komlilo wequbula nosekudale ingebhe kubantu, ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uthi-ke okwamanje kusenzima ukuqinisekisa lokho njengoba liselincane ulwazi ngokuvulwa kwamacala. Ngizwile bekhala ngale nto izolo ebusuku bengithe uzakwethu-ke bakangitholela ama-details aleyo nto ukwazi ukuthi iyenzeka ngempela yini. Bayabajova nomhlambe bebasabisa ngemjovo ngoba siyazi ukuthi baningi abantu abahlala emgaqweni la eThekwini abalala khona. Iningi labo gcina lidla ama-drugs, and laba abadla ama-drugs babuye basebenze nazi na imjovo laba abazijova ngayo uma sebethatha lama-drugs. Angazi-ke noma imjovo bayisebenzisa ukujova abantu mhlawumbe abafaka ama-drugs noma babasabisa ukubajova
uma befuna ukubakhuthuza ilokho mesafuna ukuthola kahle ama details akhona mase sitholileke sokwazi ukuthi sikhulume kahle kodwa engake encourage manje ukuthi ungana sa police station uyothola ama details khona ukuthi ukhona umuntu osokavula icala ngoba enye into ebuye bekhona esiba nayo ukuthi abantu bafike bakhulume ngento kwi-social media kakhulukazi bese iyabhebhetheka kanti ayikaze yenzeke akekho kwavula icala mhlawumbe khona into yakamenzeka kuyena kodwa awangalivula icala so lokho kwavula icala kuba lula ukuthi athi yenzekile kumina ngayi police station ngavula icala nayi number yecala sesingakwazi ukuthi sixoxe kahle ngalo daba ngoba sekukhona necala elivuliwe. Namuhla lo mbutho usingathe umdlalo wegalofu ngenhloso yokuqokelela imali yemfundo yabantwana bamaphoyisa adlula emhlabeni esemsebenzini. Leso sikhwama kusona isikhwama esixhasa iprovince yaKwaZulu-Natal kuphela, isikhwama esixhasa iSouth Africa yonke ngoba sicontrol head office. Okwethu nje njengeprovince sihlanganisa lo sihlanganisayo bese sikhambisa kuleso sikhwama ukuze ingane zamaphoyisa lawa ashonela emsebenzini ezingasena baba ezingasena mama zikwazi ukuthola uxhaso kuthina njengomqashi wabo ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke esikoleni zizoqeda. Yebo uhulumeni uyakwazi ukuthi azifundise mahala kodwa akuzona zonke izikole lezi ezifisa ukuya khona la uhulumeni ekwazi ukuyixhasa khona. Mase siqedile futhi ezikoleni sesifuna ukuya ema-university imkhakha ezikhethayo eminye uhulumeni akakwazi ukubaxhasa kuzona ingakho kufuneka sibe nesikhwama lesokwazi ukuthi sibaxhase khona. Umkhwanazi udalule ukuthi ke yize kubajabulisa ukuthi ke sehlele isibalo sokubulawa kwamaphoyisa esifundazweni kepha kuseyinkinga uthi ke bakhathazekile ngamaphoyisa abulala oza kwabo noma ke imndeni esebenzisa zona izibhamu zomsebenzi. Ya kuyinkinga ke lokho esinako ngoba manje sibanikeza amathuluzi la ukuthi bakwazi ukuzivikela. Kuba kubike mangabe sebesebenzisa wona ukuhlukumeza imndeni yabo. Sikaningi ke la sithola khona imbiko yizinga eminingi kakhulu kodwa lo mbiko odwa utholayo kufana nokufa iphoyisa elilodwa. Iphoyisa elilodwa lithatha isibhamu lesi efanga belivikela ngaso umphakathi nalo lizivikele bese lisibhekisa emndenini wazo walo noma lisibhekise nje emphakathini ngokuthi khona into emcasulile engahambisani aphuma endleleni yomthetho kusiphatha kambi lokho ngoba manje kwenza sizibuza ukuthi bekumele nisimnikeze lethuluzi uma singamniki abe siyahlaselwa umphakathi ngoba kade bophisgebengu indawo nathile manje akasakwazi ukuzivikela ngoba manje simphucele isikhali fanga busivela ngaso kube ekhala nomphakathi nathi futhi izophatheka mangabe selimali so kusinika inkinga ke lokho ingakho sesiqoquzele abasebenzi bethu ukuthi uma benenkinga abakhuluma. Ezindabeni ze-One Catering TV kubika uNtom Khonamvubu eThekwini. Umeka masipala eMandeni uThabane Mdlalose uthembisa ukuyithathela izinyathelo zomthetho imbiko engamampunge ebikhomba ukuthi ubeboshelwa ukuba nesandla ecaleni lokubulawa kwelinye lamakhansela emkhandlwini. Umdlalose uthi lona umkhankaso wabazama ukudicelela phansi isithunzi sakhe. Kusabaleleke imbiko ezinsolo zokuthi ubandakanye ecaleni lokubulawa kwekhansela kwaD 18 uPhendukani Mabhida umeka kamasipala eMandeni uThabane Mdlalose kuvela nokuthi uboshiwe usebingelele ngisho kwimanje enkantolo dedela ngepheli ka10,000 amarandi. Angaze ngivele enkantolo ayikho ibheli ngeke ngayikhipha ekuthenini mhlambe nginecala. Izinto ezenzakalayo ke kodwa engafisa ukukubalula nomphakathi mhlambe ikakhulukazi waseMandeni oyazi ukuthi kuthe sibheke okhethweni lokuchibiyela ngo 30 April lapha ya Ward 18 kukwaba khona inhlangano yezepolitiki eke yaphuma yamemezela ngombhobho yamemezela yabeza uyachema ngokuthi kukhona abantu ebaziyo ukuthi obani abalimaza umhlonishwa wethu ukhansela so into eke yavela kakhulu bememezela behamba ngombhobho bengazifihlile leyo nhlangano yezepolitiki. uPhendukani Mabhida wabe yikhansela ANC kumasipala eMandeni wadutshulwa wabulawa abantu abangaziwe esekhala ngoNhlolanja kulonyaka. Umdlalose uthi lokhu kuyimizamo yokudicelela phansi isithunzi sakhe nesikamasipala. Njengoba sibheke okhethweni la ngonyaka ozayo sekukhona ukuthi kube khona ukuphazamiseka nokuthi ke bagcicileleke isithunzi somkhandlo nakakhulukazi nesami ke ekuthenini ke kube ngazi ukuthi mina umuntu obandakanya kulolu daba. So ngiyafisa ukuqinisekisa umphakathi waseMandeni ukuthi cha alokho udaba njalo abakhululeka abantu abaseMandeni nami ngikhululekile kodwa inkinga enkulu ukuzwelana nomndeni okulesi simo njengamanje osabheka ukuthi akubuleke ukutholakala
ubulungiswa kulolu daba ngoba ababulali bakhona ngaphakathi ezitokisini abatholakalayo nokuthi silekelele sisebenzisane namaphoyisa ekuthenini nanoma yilophu ulwazi esilitholayo silethe emaphoyiseni singalokho sulukhipha einkundleni zokuxhumana silise indaweni zomthetho la umthetho khona ufanele uthathe indawo yabo. Uthi ke lembiko uzobhekana nayo ngokuyithathela ke izinyathelo zomthetho. Into kumuntu ke azoyithatha ukisa phambili ukulithatha lolu daba nathi siluqhubeke ngoba isithunzi sami sesidicileke phansi nami ngiyafisa ukuthi ngibeke ukuthi sobe silule kwabazomthetho kanjalo nomkhandlu ukuthi uma sekunje nafanele siye kanjani phambili so umphakathi wakuthi waseMandeni mawuhlale ngokuzinza ube nokuthula asikho isimo esinjengana. Babili kabantu ababoshiwe abasolwa ecaleni lokubulawa kwekhansela uPhendukani Mabheda ababhekene namacala okubulala. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake siphinde futhi sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamaphambili namhlanje. Umzukulu kwelokubulala umkhulu kubangwa utshwala kubulawe wesifazane kwesakamthethwa kanti owasemdoni kwelokuheha abatshali izimali. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezemnotho. Irandi lakuleli li u17.82 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.18 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.35 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,373.09 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$64.86 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Uhlalo weDurban City uFarouk Kadoja uveze ukuthi noma iPremier Soccer League kuyiPSL ngamafuphi ingakasho lutho ngezinhlelo zokunikezwa kwabo ngokusemthethweni indebe yeMatsepe Foundation Championship ngokuwa ke ngompetha beligi kodwa ke bazoqhubeka nezinhlelo zabo zokulungiselela isizini ezayo kwiBetway Premiership. uKadoja usho lokhu kulandela ke ukuphuma phambili kwezakhe ngomsombuluko zitholwa ke zingenacala ngumahluleli weSouth African Football Association iSAFA ngamacala ke ebezibhekene nawo okumangalelwa ke ngamaqembu amabili okuyiJDR Stars kanjalo ke neCape Town Spurs ngomdlali ke uSaziso Magawana. Lamaqembu abesola uMagawana ngokungabhaliswa ngokusemthethweni ekusukeni ke kwakhe kweMarumo Gallants ngaphambi kokuqala kwesizini edlule. iCity ke iqede ihlezi phezulu kwiLoge Championship kayinikezwanga ke indebe ngomhlazi li-18 kuNhlaba ngemva ke kokuguqisa iCape Town Spurs ngegoli elilodwa eqandeni emidlalweni ke wokusonga isizini ka-2024-2025 eAthlone Stadium eKapa. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho bezikuphathele zona namhlanje awuphinde futhi usihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile